Ngiyanibingelela nonke abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nithathe ithuba nazolalela okanye nazobukela lama video. Namhlanje nginiphathele into esihluphe imindeni kakhulu. Eminingi imindeni, izinto azihambi kahle, izinto aziyi phambili ngenxa yamanzi amnyama. Abanye-ke baphehlelana bodwa njengemindeni, kakhulukazi nje abantu abaningi abahlushwa amanzi amnyama baphehlelana bodwa bengumndeni. Uthola ukuthi amanzi amnyama aphehlwa omunye womndeni ngoba engafuni mhlawumbe ukuthi niphumelele niya kuleyo ndlu leyo. Lento isibahluphe kakhulu abantu, uthola ukuthi iy'mpilo zabo zimile, abakwazi ukwenza lutho. Nabanye uthola ukuthi bafundile kodwa manje imisebenzi ayiveli ngenxa yokuthi kunamanzi amnyama lo abambe iy'mpilo zabo ukuthi zingayi phambili. Namhlanje-ke khona umuthi engizonithakela wona. Kunezinto-ke eziningi okumele uy'landele nazo engizozisho kuyona le video okumele uzenze uma wenza lo muthi. Kuwumsebenzi nje impela okufanele uy'nike isikhathi, uyilalelisise kahle le video, uphinde uyilalele uma usuzokwenza lokhu, ngoba kumele ukwenze ngale ndlela le engizoyisho. Ngaphandle-ke nje ukuthi nginimoshele isikhathi, lo muthi lona uzosiza ekuthenini uvala amanzi amnyama, ususe iy'lwane empilweni yakho ngamunye ngamunye umuntu osekhaya, ususe iy'lwane, ususe izichitho, zonke izinto abaninameke zona ekhaya ngamunye ngamunye umuntu. Noma kuthiwa hlampe-ke kuwukuthi kuyakhona amanzi amnyama ekhaya kodwa wena wedwa hlampe khona okunye osunako abangenako ekhaya, ngalolu suku lolu lokuthi nizokwenza lo muthi, nako kuzosuka kuzohamba kuzosala la niyokwenzela khona lo muthi. uNkulunkulu akabe nani-ke. Ake siqale sikhole phezu kwekhubalo manje, siyathaka ngampela manje, asidlali sikhiphe ikhubalo lwangampela. Lana-ke sizoqala ngokuthi-ke awuthole umuthi ekuthiwa umphafa. Uma usutholile umphafa, hambe uyothola ingoduza, bese uyothola umuthi obizwa ngokuthi uphunga lomthakathi, bese uhamba uyothola usehlula amanye, bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi umpishimpishi, bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi umdabu, bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi umhlakaza, nomuthi ekuthiwa umnukela mbibi, bese kuba khona umuthi obizwa ngokuthi ikhwibi, lifuna-ke limnyama ikhwibi, bese bakhona unyongwana, bese bakhona-ke umavumbuka, ungitholela ubhoqo, ungitholele uvimbukhalo, ungitholele umaphipha, ungitholele impindamshaye, ungitholele umashwili, abanye bathi umashwilishwili. Amakhubalo-ke lawa engifuna ungitholele wona. Usuwatholile amakhubalo-ke, phuthuma-ke esitolo manje, ngifuna uhambe uyongitholela iketango. Ngilibona qobo leketango babeza ukuthi i-chain abelungu bathi i-chain. Ngifuna ungitholele iketango noma ngabe lide kakhulu noma ngabe lifishanyana nje, li-right likahle kakhulu. Bese ungitholela nengidi entsha enokhiye, bese uthenga nepaki ey'naliti lapha esitolo. Thatha lezi zinto uy'beke eceleni. Into ozoyenza-ke, thatha la makhubalo lawo engikunikeze wona, waqula uwahlanganise ndawonye, beka eceleni ingidi nepaki ley'naliti, linomsebenzi wawo, umsebenzi wawo uyeza. Qula la makhubalo lawo, awahlanganise wonke la makhubalo. Kula makhubalo lawo ayageza, afuthe, aphalaza la makhubalo. Kodwa-ke awuzwe umyalelo-ke into ekumele niyenze-ke manje ekhaya. Ngithi manje sivala amanzi amnyama, sidilize izilwane, sidilize izichitho, yonke into. Ngicela ukuthi-ke nivuke ekuseni, ngithi usugqulile lo muthi, wathatha u-25 lithi ibhakede, wawufaka phakathi lo muthi, wasufaka amanzi. Into enizoyenza manje, angithi nivuke ekuseni manje ngakusasa, ekuseni impela, niyashanyela, shanele ebaleni, lithatha izibi zasebaleni ekhaya, shanela zonke izindlu, kufuneka izibi zazo zonke izindlu, ngisho ethoyilethi imbala, izibi lezo ziyadingeka. Niyawushanela umuzi wonke, nithole izibi, niyazithatha lezi zibi niyazibeka nazo eceleni. Uyeza umsebenzi wawo. Ngisaqhubeka nomuthi. Beka lezi zibi eceleni, ubeke neketango lapho, ubeke nepaki ley'naliti.
into ozoyenza-ke manje lo muthi lo usuthathile wawufaka ku-25 litre wamanzi. Seniyasuka-ke manje njengomndeni, ngithatha lo muthi oku-25 litre, ngithathe leli ketango nepaki ley'naliti nalezi zibi lezi, niyahamba manje nesigangeni okanye endaweni evulekile engenayo imizi yabantu eduze. Manifika lapho nizofika nimbe umgodi lapha esigangeni, nimbe umgodi. Umgodi angabe umgodi oshona kakhulu, kodwa-ke wona kufuna kube umgodi ozokwazi ukugqiba inkukhu. Ngiyaxolisa la ngikhohliwe ukuthi lesikhathi uhambe uyothenga esitolo-ke manje bekufanele uphathe nenkukhu emnyama ngoba inkukhu emnyama sizoyidinga nayo. Udingakala nenkukhu emnyama-ke mase ufika esigangeni uhamba-ke uphethe zonke lezi zinto, nenkukhu emnyama nayo uyiphethe. Ufika umba umgodi lapha esigangeni. Mawumba lo mgodi lo, sothi kule nkukhu le emnyama ufuna le nkukhu le ungayisiki ngombese, noma ungayiswanti ikhanda bese uyayijuqula ngathi uyibulala ngesihluku, ngathi uyayikwintsha nje, uswanta ikhanda bese uyalijuqula. Izobe-ke le nkukhu isiyafa ngoba angifuni izilokhu iphuma igazi kakhulu. Into ozobe usuyayenza-ke manje, sesiyaqala-ke sisebenzisa ley'naliti-ke manje lezi engithe yithenge. Uyayithatha ley'naliti lezi uhloma kule nkukhu le, uzihloma kule nkukhu. Ngifuna ukuthi lezi naliti lezi uzirawundise kule nkukhu umzimba wonke, sikube ngazuthi nje uyayithunga ngayo, uyayihloma nomzimba wonke wale nkukhu. Uma uqeda ukuyihloma-ke le nkukhu ngazo zonke ley'naliti, usuyayithatha le nkukhu uyifaka kulo mgodi esoniwumbile. Angithi seniwumbile umgodi, uyifaka kulo mgodi. Uma usuyifakile-ke le nkukhu manje, thatha nanti le ketanga. Angithi bengithe neli ketango liphathe nalo njengoba usuya esigangeni nokhiye wakhona. Uthatha leli ketango usuyalihlanganisa le emachuphweni noma okanye la ekugcineni kwalo iketango, bese uqede-ke uyalivala ngengidi, uyalikhiya. Uthatha ukhiye lo ukuvula leso sigaxa leso okanye lowo ngidi leyo uphusa phakathi le mgodini. Bese-ke leli ketango leli ulibeka la, kufanele ukuthi round inkukhu ibe sesenta. Lona kusho ukuthi lizorawonda ngaphandle phakathi emgodini, kodwa inkukhu ayibe sesenta phakathi kwayo leli ketango leli. Bese into ezokwenzeka la, wonke umuntu kulabantu laba basekhaya bazophuza lo muthi, baphalazele la phakathi kulo mgodi unale nkukhu naleli ketango. Bazophalaza, baphalazele, wonke umuntu aphalaze. Bese-ke niyageza futhi, nigezele kuwona lo mgodi. Lesikhathi nigeza-ke niyakhuluma nithi amanzi amnyama, izichitho, izilwane, nakho konke okungabekwanga yimi la kulo mzimba, ngithi akusale la. Ngithi lesikhathi nigeza niyakhuluma nithi amanzi amnyama, izichitho, izilwane, nakho konke okungabekwanga yimi kulo mzimba, ngithi akusale la. Bese nithi ophehla la manzi amnyama, ngithi awabuyele kuye afe ujuqu. Useqedile-ke uma eceleni alinde abanye baze-ke baqede bonke besho into eyodwa le, bakhuluma, wonke umuntu uyakhuluma. Uma eqeda ukugeza bese buyele eceleni alinde abanye. Uma beqeda-ke usuyagqitshwa-ke lo mgodi, usuyawugqiba lo mgodi, ugqiba kanjalo neketango lapho, uyagqiba nje umgodi uyambozeka. Nakho-ke manje sesidinga lezi zibi lezi, angithi izibi uyiphethe, ngishilo ngathi izibi lesikhathi uyishanela nazo uyithathe, siya nazo esigangeni. Uthatha lezi zibi lezi usuyithela la phezu kwalo mgodi. Bese uyithelile-ke bese wonke umuntu-ke kumele ukuthi-ke ngamacala wonke, bathi ngesilungu khona i-north ne-south ne-west ne-east, kusho ukuthi ngamacala wonke kufuna kuqhamuke macala wonke ejomba la kulo mgodi. Angithi izibi lezi uyithathe wayithela phezu kwalo mgodi owugqibile. Bese-ke umuntu ngamunye uzojomba la kulo mgodi. Uyakhuluma-ke futhi lesikhathi ejomba, uzojomba yale, ajombe yangapha, ajombe yangapha, ujomba nje macala wonke. Bazo-understand abanye okanye bazoqondisisa abanye ukuthi uma ngithi macala onke ukuthi ngiqonda ukuthini, ukuthi uzoqhamuka kuleli elinye icala ajombe, aphinde ajombe futhi ngelinye icala, aphinde ajombe ngelinye icala. Kusawumuntu oyedwa loyo, nomunye uzokwenza kanjalo futhi, uzojomba ngala, ajombe ngala, ajombe ngala. Lesikhathi-ke ejomba-ke umuntu kumele akhulume, usakhuluma futhi amazwi acishe afane nalawo ukuthi amanzi amnyama awasale la, wenze okubi kumina akubuyele kuyena. Uyakhuluma uthi amanzi amnyama awasale la, wenze okubi kumina akubuyele kuye.
iy'lwane ayibuyele kubanikazi bazo. Akudilike konke okwabekwa kimi kusale la kulo mgodi. Akudilike konke okwabekwa kimi kusale la kulo mgodi. Maniqeda-ke lapho-ke senikwenzile konke lokho, seniyahamba-ke manje nibuyele emuva ekhaya. Nisuka lapho-ke kufanele ngabe nisabheka emuva-ke manisuka lapho, nisuke nje straight nigoduke nihambe niye ekhaya. Usuqedile-ke ukuvaleni amanzi amnyama. Uma uqeda-ke ukuvala amanzi amnyama, khona into ekuthiwa-ke amanzi amhlophe. Sesivuna inhlanhla-ke ekhaya manje sigeza nabadala ukuthi bagezeke, kugezeke ngisho iy'dalwa. Zilethe inhlanhla ekhaya kukhanye konke abengasebenzi bathole umsebenzi. Nanoma kuthiwa yini oyifunayo bese iziyenzeka. Abangashadile ekhaya, abantwana abafuna imendo iqhamuke ngapha nangapha. Ozamayo unebhizinisi lakhe naye lihambe liqhubeke liye phambili kuze bengathi bathi abantu nithwele kanti kade niboshiwe iy'bopho zemindeni. Manje sekuyaqaqeka, izinto zenu sey'hamba kahle. Khona-ke omunye wamanzi amhlophe, umuthi ukuvula amanzi amhlophe ekhaya. Ngisazowuthaka-ke wona ngoba uma ngingawuthaka manje kuyona le video usuzodideka, noma ividiyo seyizoba yinde kakhulu. Bagcina abantu mhlawumbe engasakwazi umuntu ukuthi ayibuke yonke aze ayiqede ividiyo. Kodwa-ke uma engayibukanga yonke futhi-ke usho ukuthi naye akalidingi ulwazi lolo. Kodwa-ke ngizoyenzela ividiyo yayo nayo le yamanzi amhlophe, yokuvula amanzi amhlophe ekhaya, izinto zonke zikhanye. Ngiyabonga kakhulu nje, uNkulunkulu abe nani. Ngiyatholakala ku-WhatsApp, ikakhulukazi ngizoqikelela lokho ukuthi ngichazele ukuthi ikakhulukazi uma ungidinga ngiqale ungizame ku-WhatsApp ngoba isikhathi esiningi angibi nesikhathi sokubamba ucingo umuntu uma engifonela. Kuyenzeka mhlawumbe uthole ukuthi ngibhizi angikwazi ukubamba ucingo, kodwa u-WhatsApp ngisuke uzokwazi ukuphenduleka kuwona uma kukhona ufisa ukukubuza noma kukhona mhlawumbe okudingayo. Siyakhuleka, uNkulunkulu abe nani, anibusisane niphe konke enikufisayo. Amen.